drought and famine, natural disasters. My baby has been a while for me. Kingdoms are falling. How? Ngurongin. Why not tell me the truth? Ay, next for the song. I haven't in a minute for me and I shoot. 30 seconds na ngayon. Asithi mina nginawo sobabili. Through drought and famine, natural disasters. My baby has been a while for me. Kingdoms are falling, angels be calling. None of that could ever make me leave. Yeah. Every time I look into your eyes, I see it. You're all I need. Every time I get a bit inside, I feel. Time out. Siqedile ukudlala. Ubaba winile? Nah, phela nawe. Uwineba, I'm just asking. Uzobaba phambili. No man, it's by default. It's by No. default. Alright. Let's go. Hey guys, welcome back to another tasty video. It's all nice and sweet things in this channel. No beef, literally. There's no beef here. It's gonna be beat. We only allow what? Constructive criticism. Beef cha. Cha. Asinayo nje. Nkosi yami. Okay. I didn't vlog the time I was packing. I was so stressed. Guys, because ngiyakhumbula ngithi ngidizanile, so I have to go back home. It was too much for me. I decided I'm leaving some of the things, but ukhona uQuentin wabe, so sekufana nokuthi ekhaya kube sekhaya cause ugumedo yeyo phakathi. Right. So izinto zami zizothathwa uQuentin, lezi esele lapha azothathwa uQuentin ayebeka ekhaya kubo. Yeah, cause okuningi bengekufithe la emontweni. Also, I'm just a girl. Anyway, ngimile la ngaphandle kweboard ngilinde ubhuti Siyabonga ngoba again angiyazi indlela. Nasekuqaleni nkathi ngiKZN ngangilandela yena, namanje we changed the border. Eqaleni sahamba ngeChappies Reef border, today sahamba ngeMananga, so indlela vele angiyazi. Ngisuke eMpumalanga ngeKZN. Anyway, kwabangazi kwabafikayo igama lami uSicefiso ngakaqwabe. I would love to have you back. I would love for you to enjoy the video, watch, like, and subscribe. I don't know if I'm going to be able to record umgwaqo because I don't have this car holder thing about. Just a girl, yes. I'm just a baby and I'm just a girl. Cause sengikhumbulile guys, bengifuna ukunitshela sengikhuthuzwa yiso. Isisu singenzani lapho uzodriver endaweni kanjani wema. Yo, lento yami yokuphuza
Ekuseni ngakahle. The Chosen. Chosen. Impressive. Kuseni One thing busy. there are things you need to know about Red Bull. You cannot drink Red Bull on an empty stomach. Impressive. On an empty stomach. I just accumulated that information. It's impressive. Impressive. Ngikhohliwe. Ngizazokusendela kodwa le link. Ngikhohliwe ucinga lama video abo. Yo. Now guys, umfana. Oye, ubhuti. Now ubhuti. Siseswatini nyalo. Kwakuwa akwa futhi. Ucinga yini? I see the t-shirt for 5 hours. Mina ngine Red Bull kuphela. Sewuyozela yini? Camera. Ngiyavlog. Ngikutshelile nje. Lokhu sisekhaya kuboka Uncle Waffles la. Ha? Sikuboka Uncle Waffles. Cinga phela uyifake kuphi? Angiyiboni. Yenza. Angisho mina ngine YouTube channel. Aw. Oh. Ngiyakutshela. Ngashongani son follow. We, So subscribe hayi. shuthi wena vele ama status. Kodwa wena uhlela ubusy. Ngeke uwabona ama status zami. Ngiyapost ama ngiposting. Nalena nje izokugena Sunday. Ngaposta umuntu mina uyefaka. Ngikubona. Angeke Uhlela ubusy. hayi kosami angeke. Ngisho nangebirthday ngisho ngangiposta birthday angeke ngibone. Mhlawumbe kube khona into ngake ngisawo. Uhlelo semgwaqeni. Awuthi-ke ngenzo lokho Wena kodwa uyaposta ke shem mawukhumbulini. after how many months? Angazi. Mara upost umndeni wakho. It's either usuke usekhaya. Ngaleso sikhathi. Or usuke ubhorekile. Or ngizweni ukhona into engiphazamisile. Through drought and famine, natural disasters, my baby has been around for me. Kingdoms are falling, angels be calling. None of that could ever make me leave. Yeah. Every time I look into your eyes, I see it. You're all I need. Every time I get a bit inside, I feel it.
Bona. Such a snake. Uza ngala. Sikudela udonga leli. Nayi la ekhoneni. Hayi le ayi19. Iyabona ukuthi ngiyibona. Hey. Yasho iblinking la yamba khona. Ufuna uzogosipha nawe la. Bengishayise Stillport umphumela impondo. La ibhubesi even ashwa i2. Awuxoxele indawo lokuzo. Ihani what? Honey beach nasi silwane. Yakubhalile. Usubushayisile kuphi? Stillport. La umuntu osala khona umuntu usakhona ukubulala lesi silwane lesi. Bathi indoda eyodwa yangapha ka idinga ngapha kodwa ngapha ngako angisazi bambiza ngoba bambiza ngobantu baba yena kuphela usakwazi ukubula nalesi silwane nakhona uzasinqobe wabiza izibongo zamakhosi akaZulu otherwise khohlwa la nawe ibhubesi nawe pho uyabala kulama record ngokushayisile. Phela ushayisile. Wena ukusela ngisibulela ngithi okuhle kumlando Ose manje siyadliwa yini? Bathatha inyanga ithatha isikhumba sazo. Oh. Zikhande ngayo imithi ngoba lesi silwane esi strong kakhulu. I-problem is asarend. Inyoka siyazi la, inyoka iyajika la. Asarend la. Yes. La ningalwa kusukela ekuseni lesi silwane. Mase nikhathele siyakulinda. Phumula. Qedwe ukuphumula niphinde nibuyele empini. Ungaze ngithi sibangani kanti. Oh. Yeah, kunjalo. Okay. Yeah. Guys, we learned something new today. Nezwi. Say honey what? Let's check it even here. NgesiZulu bathi insebe. Insebe. English bathi honey boy. Konje sina network. Mara ngizosifaka la ngizosibona la. No ngikhomba la. Uzikhomba kanjani? Picture ngizofaka. Kuphi? Ola khula box. Khona box. Angifakanga namuhla ama-eyes. Ha. Hayi khona bikafike. Uyabona ukuthi namuhla yonke ipackage isebenzile. Khona box kukhona izitsha zami. Khona izitsha. Angiphathanga eyes namuhla. Ngicabangini. Alokho sibona iveni silashanga. Yena bathi inkinga ngisakwazi bathi sithi. Hawu, ngiyibona ekseni phela leyo nto. Angazi vele ngayilalisa before. Yantambo tisizwe. Oh yeah, ikhebula nje la. Oh. Elite. Guys, usekhaya kubo ka Ankuba futhi. Ukushutha yena lokhu. Ka Ankuba futhi. Through drought and famine, natural disasters, my baby has been around for me. Kingdoms are falling, angels be calling. No. Guys, angikhathele kanje. Sesisukile kwiborder yesibili. Manje sesibheke. SesiKZN futhi. Sesisukile kwa-Ankuba futhi eSwaziland. SeseKZN manje. Sengibheke ekhaya. I don't know if it's like 3 or 4 hours. I don't know. Maybe 2.
because it's 4 inside. And we'll 6 hours in total. But we'll see. Also, lo muntu engimlandelayo akagijima nje. Lapho angirelaxile ke mina kanje. Kuba nje ngilinde. But yena ungilinda kakhulu udlula mina. Ngimlindeni yena ngoba angimazi ukuthi uthenga ini lapha. I don't know what he's doing lapha emuva. Otherwise, nguye inkosi yami olinda mina. Ngoba mina ngiyayitotobela. Nguye nje olinda mina inkosi yami. I guess sisoya engingakusho nje ukuthi ngikhathele. Engingachaza nje ngimchazele ukuthi nje ngifuna ukulala. Uthi i-vlog yecamera le. I-camera ye-vlog. Oh God. Sinhlama camera mpela. Angidlali, ngiserious this year. Next year ngiserious. Not to say ngisho njalo last day. Ngiqalile kodwa ngiyaposta. Ngiconsistent. Sengiposta ama-video ayi-2. YouTube. Nale Sunday iyaposta. Yo sade ngisemgwaqeni ngibhizi ngidrive nje. Yikho phela sengibachazela sengifikile ke ekhaya. Ukuthi nje ngikhathalele bese khona nje lo ongekho. Yakhona lapha ngistora akulenza. Thanks. Wasibhala ngibani? Ngoba nga-installa nge-5 December. Manje. How? Phela sekuyaphuma la. Yabo ngiyifaka khona i-glue but sekushoda i-makeup yabo. Mina i-makeup anginayo leyo ukuthi kuvaleke ukuthi there's lace guys. Ulace ukhona. So ngifuna ukuvala ulace ngani nge-makeup. And mina angisimuntu e-makeup but ngoba sengisekhaya for sure ikhona nje into kamama e-brown engithi. But bengifuna ukuqala ngikhipheke bese ngiyagunda ngoba uyabona ukuthi ingibanga ini. Inwele zami zingcolile manje ngaphansi. Bese ngiphinde futhi ngiya-installa futhi. Lokhu kanti. Ini? Mina. Hey wena. Kuyabonakala nje ukuthi umuntu ojwayele installa lo. Baba nje vele makhanda. Guys, mina ngifuna nje ukunitshela iqiniso. Labantu aba-installayo thina si-right ngoba siyagunda yabo. Laba banokisinobu. Manje. Oh gosh. Ngicela ukuthi nihambe i-town yonke, nihambe nihluthule abantu ama-weave uzosibona isinopho esingaphansi. Ngabe basifulele. Uzosibona isinopho esingaphansi. Cha camera yakho incane. Kamnandi. Yenza ukuthi ngingabi namahloni uma ngivloga phambi kwabantu. Bengaboni. Ngiyabona phela ufuna bayabona ndibele. Hawe. Bazolibona nje ibele. Oh, gijimela ifona khala ngeqhaza. Mina ngithi ubalekiswa ibele cha. Ebafethu. Sengifikile mina ekhaya esikhaweni selokishini ngeLampana. Yabona ukuthi ngitshengisa isho ukuthi kude le tavern but ikude manibuka la camera but iseduze tshela. Ngigroova endlini. Ingoma ngizwa lapha. Every day. Futhi ngoba ku December asilali. Groova khona la ekhaya. Sizwe lapha tshele ke mina. Selokishini la ngempela sibuye yabona ke ngo-3 ibhamuke mfana. Uma isibhamuke mfana uvela ubone ukuthi yazini kuyanyiwa. Every day ngo-3 every day. Mina phela ubuthongo obubuye bungiphelele uyezwa nje ukuthi yabo la kuyaxatshana. Uthi sathi isibhamu noma uzwe ngemonto entshontshwayo. Iyazwakala ke guys imoto entshontshwayo nginitshela. Hayibo yazwakala mabetshontsha. Yebo sebehambe nemonto
uzwe ngesibhamba ukuthi oh bekuntshontsha imoto. Hawu mina sengidress bese behupha lapha ebele. Lutho ke. Suke kuntshontsha imoto. Eyala ekhaya. Baba beza coach. Ubaba noma ubaba Gajini obezomcoach. Baba. Ubaba Gajini. Ubaba Gajini naye phela uzocoacha kanjengalaba labo coach abacoachwayo baningi. Oh. Bashintshana. Okay. Ngiyakuzwa. Ngikuzwa ukuthi uphi ave. Ayodlala. Kuphi? La engabonakali khona. Check. Yamcheka kuphi? Ujwayele ukudlala kuphi? Ujwayele ukudlala laka bonke malala. It's only 9% remaining. How are you? I'm fine. I'm also fine. Yini ndodlala? Ngiyalanga. Awungepha phela? Cishe ngathi. Hawu umango mfethu. Uyi. Angifuni mango wakho mina. Mwa. Uyaphila nje. Wema. Yes, usehambile gone. Guys, gone ingane yami. Gone. Ibizobingelela nje kuphela. Ave.